Hello everyone, hope usula kulwamba kahle. So today sizobukela i-interview yaKhuzani emva kokuthi awine i-award ke ye-Best Maskandi. Esichazela ngokuthi uzizwa kanjani ukuthi abe umuntu wokuqala, umaskandi wokuqala ukuthi awine yona le award njoba ibiqala ukuba khona. Ashoneni khona ke ngingakule isikhathi sakho mawuthi uyaqala kuvela, make sure uthi ushare usubscribe ukuze ungeke uze uphuthelwe amavideo afana nalawo. Ashone khona ngingamoshela isikhathi sakho ngoba uyangazi angithandi ukuthi ngikumoshele isikhathi sakho. Ngasho ukuthi mina vele besesazi ukuthi umaskandi wokuqala wathola 2 Song of the Year ku-Ukhozi FM. Umaskandi wokuqala namhlanje owine i-Best Maskandi ku-Metro FM House. But how do you feel after uqopha umlando njalo uqopha umlando? Hayi, nami angisazazi ngifila kanjani manje, yabo le feeling enginayo akekho umuntu oke waba nawo before, especially la kumaskandi. So lokho kuwumlando oqoshwe ngabantu not oqoshwe yimina. So ngiyohlezi ngihambule njalo ngisho ukuthi ukuhlonipha nokuyithoba nokwenza umsebenzi wakho ngesizotha ikhona okumbeka la ngikhona, nanokuthi wenza umsebenzi wokuyimisela. Siyabonga umlando uqophekile namhlanje. Khuzani Bhuti Mdala kade wafika endimeni yamaskandi ngama-2010, 2011 Khuzani wayesekhona. Today is still relevant. Ngibone lapha ukuthi unomcimbi next week ngomhla ka-2 May Carnival City. Sold out, cishe ngakhona. Lapha Bhuti ngibonetse line up ekhona intsha noma igenge esancane endimeni esafika. Mhlawumbe kungani wenze kanjalo? No, engizokusho nje ukuthi sinikeza abanye abantu ithuba. Mangabe ubungekho last year uzoba khona lo nyaka, mawukhona lo nyaka futhi ngenzeka ungabikho next year. Ukuthi sibheka ukuthi ubani kwenze njani ngoba abaculi bonke bamaskandi bayimisela, sikusho lokho singakunanazi. Bonke abaculi bamaskandi basebenza ngokuyikhandla, bayimisela, benza ama-hit, basha ama-million. So they deserve ukunikeza ithuba lokuthi njalo behlezi bephambi kwabantu. Into enhle leyo. Khuzani wenza okuningi Bhuti Mdala, unomcimbi Carnival City next week, unomcimbi igcwalisa, uyi-artist. Mhlawumbe how do you balance into engaka the admin of being an event planner nokuba umculi ukubhala ingoma nokuperform? Okunje yonke inesikhathi sayo, focus lento phambi kwakho ngaleso sikhathi. Mayidlula ufocus kwenye kanjalo. Asikuyenza ngithi kanye kunjalo. So kakhulu Bhuti Mdala, all the best. Mhlawumbe music esingawulindela anytime soon, mhlawumbe album later on the year noma ungasinika isingle nje maduze. Angaze ngikhiphe isingile. Mhlawumbe ungaqopha umlando futhi. Mangakhipha ayi ngathanda amasingile ngoba kusokuyingoma yami leyo, kusokungeyona ingoma yabantu kuhle beyikhethele bona, mina ngibanikeza album. So I've never communicated inhlelo zami zomculo ngingakaqedi because angifuna ukwandisa ipressure abantu bazosuke befune la. Thank you so much, all the best. Ngiyakubongela namhlanje, all the best kuya phambili. Okay everyone, nimzuleke uKhuzani ke ekhuluma emva ukuthi athole yona ke i-award yakhe ku-Best Maskandi, and congratulations ke kuyena ke uKhuzani, aqhubeke njalo kumandele njalo okuhle. But ke sibhala la ivideo namhlanje sibuya ngqi bilokhu uzoenjoyile ivideo namhlanje. If you enjoy, make sure ukuthi smash the like button, uphinde smash the subscribe button, and mina I will see you in the next video. Bye.